Yebo, ngabe umdletshe lo osebenza emajwabini. Umdletshe angisebenzi emajwabini, ngisebenza eklinikhi. Awusebenzini ngamajwabu wena? No, ubeka kanjani, ngisebenza eklinikhi. Oh, wemdletshe. Awusho amajwabu ethu niwenzani? Indaba amajwabu ethu engabuyi. Leyo nithi asoseka amajwabu kanti nifuna amajwabu ethu anisizi Ubuza umuntu wrong baba, ubuza umuntu wrong baba, njengoba ngichaza ubuza umuntu wrong. Ushuthi lamajwabu yini walwele? Yini uthi ngibuza umuntu wrong awusebenzini emajwabini wena? Ngisebenza kwaSithebe eklinikhi, ngichazile. Oh, amajwabu awazi. Department eyishoyo. Angisasebenzi kwi-department eyishoyo. Oh, bakuxosha babona ukuthi wathatha kakhulu amajwabu ethu. Sifuna amajwabu ethu thina indaba engabuya amajwabu ethu ngoba phela awethu. Wafuna kubani baba, wafuna kubani kumina? Hawu, awukaze wena udile namajwabu. Mana baba, wafuna kumina baba? Athatha wena phela amajwabu ethu, sicela amajwabu ethu. Yini ugoloze namajwabu ngoba phela awethu. Shuthi lamajwabu ugoduka nawo, uyawadayisa wenzani? Asizwani baba. Wafuna kubani kumina? Ahamba nobani amajwabu ethu. Wena wenzani amajwabu ethu? Yini angume ijwabu lakho? La gcina kunina phela ijwabu lami. Ngifuna ijwabu lami. Wanqunye ubani mina anqumayo? Wemdletshe phela nginenamba yakho uzolifuna la kulabantu abanikeza ijwabu lami. Yini ugoloze nawo wenzani ngalamajwabu ethu? Ngizolikhomba la. Oh, wenza amabhangele, ufaka amajwabu ethu esandleni. Uzokwazi ukulikhomba. Kanti bangako wena uyakwazi kwabona ukuthi labane labaleli. Ngithi ngiyachaza angisasebenzeli khona mfuthi lapho usho khona. Kanti futhi wanganqunywe mina. Wow, niwasaphi nini aphi phona wabekaphi? Ubaba ubuza umuntu wrong baba, ngisasebenzeli lapho ngiyachaza. Sicela amajwabu ethu thina sikhathele indaba yenu lonidlala ngathi la. Sifuna amajwabu ethu. Baba ngisho ungafika uyolanda wonke nawabantu wathathe. Uthanda wena wafuna abantu uthanda wabelungu namandiya. Uthanda amhlophe. Ngabe angilwisi baba. Ubaba ngikhuluma nobani? Sharp.